Asesiphinde sabuya kwesimanzonzo onithulela indaba namhlanje kusenguyumfo wamahlobo lo. Sithemba ukuthi abantu basaphephile emakhaya. Sibonge ngesupport enisipha yona la kwesimanzonzo. Sathembisa ukuthi uzoqhubeka futhi sinithulela indaba eshisayo. Sengihlabela phambili indaba engikuphathele zona ezokuthi sekuqhume ingxabano phakathi kwaDubai neMfezi emnyama. Lokhu kugqame ngokuthi abalandeli beMfezi emnyama besola uDubai ngokuthi uheke i-account yeMfezi emnyama. Kuthe kusenjalo uDubai wasebhala ekhasini lakhe la Facebook ukuthi uyavuma ukuthi wavulela iMfezi ikhasi la Facebook okuyilona elisebenza njengamanje. Wasethi kodwa and futhi ubeposta kuleli page leli post eleFezi. Wasethi kodwa uyayiphika lezi zinto zokuthi uheke i-account kaFacebook yeMfezi emnyama. Wathi yena ngeke akwazi ukudicelela isithunzi somunye umuntu. Wasethi futhi usezosusa leli page leli la Facebook ngoba selimlandela amanzondo. Abanye bemsongela ukuthi bazombulala, uthi usezwavula necala emaphoyiseni. Wasethi futhi ubesayimisele ukuthi uzohlala phansi neMfezi emnyama baxoxisana lolu daba ukuthi wasethi kodwa ubone ukuthi iMfezi emnyama imsongele. Wasethi yena akasaboni ukuthi usazokwazi ukuhlala phansi neMfezi emnyama. Ningi-ke imbono abantu ehlukahlukene, abanye besola yena iDubai lo, abanye bethi uDubai akenze lutho. Kanti abanye basola yona iMfezi emnyama ngokuthi awusihloniphi umsebenzi wayo futhi ubudedengu ngokuthi isherishe ama-password epage lakhe le-official. Base bethi nayo iMfezi emnyama inephutha ekwenzeni yonke lento le. Asizwe kumbono wakho wena ukuthi kahle kahle ngokubona wakho ubani oheke i-account yeMfezi emnyama, njengoba ey'nsukwini ezendlule kuke kwapostwa esinye isithombe somunye usisi bekubhala ukuthi ngithanda wena wedwa, kodwa makubhekakala kuyena umakoti weMfezi lo, njengoba sazi iMfezi ukuthi ishadelwe. Lokho kudala ukuthi nesimo ekhaya kweMfezi singabi sihle. Ake sihlangane ngezathu-ke sizwe ukuthi wena lolu daba ulubona kanjani. Ngabe uDubai uphekwa yonke le nyifinyifi esikhona noma uDubai akanacala? Sihlangane ezathu sizwe umbono wakho. Sengihlabela phambili futhi kube khona ithemba emva kokuthi kubonakale uJaiva zimnike noShwi uMntekhala bevakashele uKhuzani beyobhonga emswane, njengoba sazi uKhuzani ade ndlulele umzali wakhe. Kuthe kusenjalo-ke abantu babuyela ithemba ukuthi kungenzekani ukuthi uShwi uMntekhala noKhuzani noJaiva zimnike bevule iqembu elisha emva kokuthi kubonakale becula beshaya isiginci bephinde befundise noKhuzani ukuthi isiginci shaya kanjani. Akuyilaleleke le video enguqoqele yona ey'nkundleni zokuxhumana. Masehlangana lapha ngezathu sizwe umbono wakho ukuthi wena kungakuphatha kanjani uma ukubona laba abaculi babathathu befoma iqembu elisha la Maskandi. Sengiphetha indaba ey'thokozisayo zokuthi igcome elisha selimemezelile ukuthi selivula i-ofisi elisha eGoli le-MMP. Siyazi ukuthi i-MMP inkampani ephethwe uye lo uMthandeni Mfowamandla. Uthe emva kokuthi umsebenzi wakhe wenkampani isitudio sakhe sithuthuke uthi kumphoqile ukuthi avule ibhilidi noma i-ofisi elisha elizoba seGoli. Siyakubongela-ke uMfowamandla ukuthi akwazi ukuthi inkampani yakhe i-MMP ikwazi ukuthi ithole ungdlondlobala kanje. Umfo wamahlobo ake ngidede indaso hlangana ngokuzayo. Ngiyabonga. Uhlale phansi ubese ushaya usubscribe usithole zonke izishini.